ngisho ngoba kusuka ngikhula abontanga ngokwempilo bebengidlula anoma ngizama bengihluleka uma mekhaya njalo uhlale khulekela thina ukuthi siphile impilo engcono sikwazi ukushintsha isimo kodwa mina baba angitholi ngisho impendulo isimo masinjena ngeke kushintshe lutho baba sicela ube impendulo umuntu uyozahamba emhlabeni engenayo ubheke yokomlando. Oh Thabo, ingakho ziba amokho zami. Uhlezi uyicima ngemali yami edola. Hayi bu. Manje ubona ukuthi ngisadla u500 wakho ngoboleka last year. Pho uyikoka nini imali yami? Hayi bu. Oh, uyazi nje ukuthi ngisebenza uyithatha kuphi imali? Uyibolekelani imali uzaza usebenzi Thabo? Anaki. Ayazi ama-friends akho uzohamba ukushipa abantu abangasebenzi bafuna imali.